Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela amazibela eithonga ngomhla ka 5 February. Mamfeti guys bagcineke bemvalile ekhoneni bembuza ukuthi ngabe ubani lo asebenzisana naye. Wamane wathi njengoba kade ngishilo angazi nikhuluma ngani. Yazi angazi ngempela ngisadidekile. Ezama ukupretenda phela ngempela ubamsula uNtombo kwasho kona ukuthi ke udila noClever abadala. Umane nje wathi untanzi hayi khulileka-ke nokuthi uyaphika ungakhathazeki, zama valela lo muntu la endlini angaphumi. Wena ngizokuceca kancane kancane njengezambane uzoze-ke uyikhiphe yonke lento le ifihlile. Wathi Zama usebenzisana noSibiya lo. Wathi kulungile Zama, wena khiya umnyango nje umshiye la, thina sizophuma sothola ukuthi kahle kahle umnyombo wayo yonke lento ulele kuphi. Wathi uZama ifoni sayithatha, wathi ngayithatha ifoni ishiye naye ukuze lo muntu lo akhuluma naye ngasoli lutho, aqhubeke nje lokumfonela ukuze sikwazi ukuthola ukuthi kwenzakalani la. Nangempela guys bamnika ifoni yakhe, uZama uthe nje siphuma ngomnyango esewukhiya wanqapha ugirl, kubonakala nje ukuthi unyanye kude ukuthi uMamfethi wonke angabajikela kanje. Akupheli-ke lapho, bathe sebehleli bobabili-ke uNtanzi benoZama, wabuza uZama ukuthi he kazi uPhinda u-involved yini naye kulento yonke le. Athi uNtanzi ayicha, kona uPhinda umuntu nje ophephulwa umoya, uyala umoya uyangakhona unjengekhayinti, kodwa-ke angeke size siphike phela unyoko wakhe loya. Hayi nangempela guys kubonakala kodwa ukuthi-ke manje sebezama ukuhlanganisa u-A bazama ukuthola ukuthi kahle kahle vele sonke lesi sikhathi babhizi bayahleka baqhiphuka emzini wabo, kanti-ke labantu ababafuyile babophela amanqina enyathi abazibona. Guys akupheli-ke lapho, uPhinda uhambile waya kuma wakhe embuza ukuthi kodwa ma ngampela kungani ungizonda kangaka, ungiphucisa inkwasami, ungimoshela ikusasa lami. Wamane wathi nje uMamfethi wePhinda ngenzela wena yonke lento le, ubone wena ukuthi uNtanzi bese kuphendula isilwane. Wathi siphi sona ma isilwane ngiphendule sona? Lo muntu lo ungisizile kabe empilweni yami, ungenze ngabe lo muntu enginguye, wangenza umuntu ebantwini. Buka manje ma yonke into kade ngiyakha usumane wayimosha. Wathi hey wena usho ngoba ungaboni ukuthi lo muntu lo wakazi ukuxosha umfowabo kulo muzi, umfowabo wegazi uyini-ke wena? Lalela la Phinda okuhle, ngifuna wazi ukuthi uNtanzi uzokumunca edathi nya mase qede ngawe abese kulahlela phandle njengoba enza nakumfowabo. Asiyilutho thina la kaNtanzi, asiyilutho. Into nje uNtanzi akufundise wena nje ukuthi ubulala abantu, ubulala omama, ubulala obaba, ubulala ngisho iy'ngane. Phinda okuhle uphenduka isilwane manje, iyona mpilo oyifunayo le. Wagcwala uPhinda intukuthelo, wabona ukuthi nje mekuthi uyaqhubeka uyahlala la eduze kama wakho uzogcina enza into ayisola ngayo, wakhetha kona ukuphuma ahambe. Wathi uMamfethi hamba, angithi vele ukhetha yena lo muntu lo kunami, lo muntu okuphendula isilwane yena omkhethayo kunami, hamba Phinda okuhle. Nangempela wayahamba guys wosithela uPhinda okuhle. Lapho kubuhlungu nako konke ukuthi oNtanzi abamkhululekele neze, bayileke kuyena bayombuza ukuthi ngabe uyasebenzisana yini nawe nonyoko, nawe mdibi kuyona yonke lento le. UPhinda wathi mina kanjani? Wathi hayi singazi kanjani phela, angithi nakho noMamfethi la bekade simthemba ehleli la phansi kophahla lomuzi wethu, kodwa wakwazi ukuthi asirekhode afuna ukuthi asiqhathe namaphoyisa. Wathi mekuwukuthi nihlulekile ukumbona uma sonke lesi sikhathi ezama ukunibetray, mina ngicabanga bengizothola kanjani ukuthi-ke usebenzisana-ke nomuntu thizeni oyiphoyisa. Musani ukungifaka kule nto angazi lutho mina. Bathi hey khona okwaziyo wena, nakho buloku ubhizi isondeze eduze kwami, bufuna ukumunca lonke lolu lwazi, wenze ngathi uyangithanda. Phinda wathi Zama nawe futhi uyayikholwa lento ukuthi mina ngizama ukuthi nginikhaphele. Wathi singathini phela, mekuthi uma wakhe angakwazi ukwenza lento wena ungahlulwa yini? Bo guys umane nje uPhinda okuhle wanyanya straight. Washo kahle uNtanzi ukuthi lalela la, ngizofuna ukuthi nje
mase ngiqede ngonyoko ebese ngiza nawe kuwena. Angifuni kusale ngihla indlebe. Ngizoqeda ngawe ngasale ngisho indlebe mfana wami ngizithi ngithini kuwena. Uphinda guys. Umane wamfifi inyembezi emehlweni ebona kahle ukuthi-ke ontanzi laba kade bathembe kangaka ebathatha njengomndeni wakhe njengegazi lakhe namhlanje semane waphenduka isitha esikhulu ukubona abamfuna la ebheke ngakhona. Wakhetha kona ukuthi aphume ahambe ayoshaya umoya ngoba lokho kwenzeka namhlanje guys akusikona bekade kulindele. Guys, akupheli-ke lapho. uNtanzi uhlambulukile futhi kuzama washo ukuthi uyayisola kakhulu ukuthi-ke wathatha isikhathi eside ukuthi aqede ngalo mama lo. Uyafisa nanokuthi-ke wamgqiba kusasekhona ithuba. Hey guys, ngikhumbula kahle ngesikhathi uphinda intshontsha imali kaNtanzi. Mama Faith guys, wagcina egaxela Nkosi yami ngokuthi nje wayelazi iqiniso wangamtshela uNtanzi ukuthi indodana yakhe iyona le ntshontsha imali esikhundleni sikaMduduzi. uNtanzi wabagqiba washiya ikhanda lodwa waze washona nokuthi-ke ngelinye ilanga mhlawumbe embetray futhi uyongagqibi-ke iy'nyawo kuqala ebese eshiya ikhanda yoqala ngekhanda agcine ngey'nyawo. Okusho ngona guys ukuthi bayohluleka ukuphefumula phela begqitshwe upside down ebese begcina-ke kuphela kanjalo ngabo. Nakho-ke manje sebebanjiwe ukuthi hayi ngathi kukhona osebenzisana namaphoyisa phakathi kwabo. Kusho kona ukuthi uNtanzi hayi impela amazwi akhe ufuna ukwagcina, ufuna ukumgqiba guys uMama Faith and ufisa sengathi wakwenza lokho kudalo. Hayi manje ngoba ukuba wakwenza kudalo ngaba bekho kule nkinga abakuyona manje ukuthi bezingelwa amaphoyisa kukhona impimpi ephakathi endlini. Guys, uphinda-ke guys baphinde bathi kumvakashela. Kulokhu-ke bamnikeze isinqumo esinzima. Bamnqumela ukugwayika katiki guys. uNtanzi washo ukuthi-ke ucela akudluzeke kuma wakhe endleleni uNosiphela. uNtanzi-ke guys umeyisha into umane ebe nobuso obuserious obukhombisayo nje ukuthi nje angeke asho ukuthi ngiyadlala. Umphinda-ke umane wathi hayibo angikuzwa kahle Mpangazitha, ngabe uthi kimi ufuna ngibulala umama wami wangizala na? uNtanzi guys akavaza avume akavaza aphike kodwa nje nanomba ohlakaniphile okaziyo ukufunda between the lines uyabona nje ukuthi ngampela-ke yinto uNtanzi abeyisho leyo. Ufuna kahle kahle uphinda kubuyena obulala uMama Faith ukuze akhombise ukuthi ngampela bengenakho ukwenza ngayo yonke lento le yokusebenzisana nalelo laphoyisa kuthiwa uSibiya. Guys, kwazi kwanzima, kwazi kwabuhlungu futhi-ke ngoba angimboni uphinda edubula unina. Uyamthanda uma wakhe loya muntu. Sekumele akhethe kuphinda ukuthi ngabe ufuna umnotho walapha koNtanzi lo akade ewulangazelele nekade uthakasela noma-ke uzokhetha uma wakhe okade ewevuka nayo yonke le minyaka emthanda emlwela nowenza isiqiniseko sokuthi ungena ngisho enkingeni ngokuthi nje asindiseke loya mphefumulo wendodana yakhe uphinda. Guys, is blood thicker than water ngampela na? Noma kusuke nje kushiwo. Sizobona-ke guys this time around ukuthi-ke uphinda uyokhetha bani. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje ningakhohlwa ukusubscribe and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama Nqobile niphathela amazwibela eThonga ngomhla ka-5 February. Mama Faith guys bagcineke bemvalile ekhoneni bembuza ukuthi ngabe ubani lo asebenzisana naye. Wamane wathi njengoba kade ngishilo angazi nikhuluma ngani, yazi angazi ngampela ngisadidekile. Ezama ukupretenda phela ngampela ubamsula uNtombo kwasho kona ukuthi-ke udila noClever abadala. Umane nje wathi uNtanzi hayi khululeka-ke nokuthi uyaphika ungakhathazeki, zama valela lo muntu la endlini angaphumi.